awubala bo 10,000 for 10 years uzokukhiphela malini. Ayisho lutho leyo mali wena kunokuthi wena ungiuse for ukuthi ungisebenzise ngilale nesilwane. Xolise ngalo. Hayi akusizi ukuxolisa. Azuthi usuhlona nami uzophila isikhathi eside ngoba uzokufunda ezikuthola wayela lo mbhemu lokuchazela ukuthi ngezimpilo isikhathi eside ihlukana nakuseyini ngoba wawena wahlona nami sekuphelile. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi-ke nakunodaba afisa ukulidalula. Sabona njani? Siyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiqhamuka eMaritzburg. Namhlanje ngizohlangana nosisi mayana khona into engimele ngitshele uphathini wami. Upartner wakho? Yebo. Mawuthi upartner wakho umuntu othandana naye? Ngingasho ukuthi ngithandana naye kodwa mina ngimthandi. Kodwa wena umthandi? Yebo. Okay, senithandana isikhathi singanani? Sino 10 years. No 10 years? Yebo. So if ungamthandi uhlale kanjani nomuntu 10 years? Sisinayazi amantombazane. Angazi lutho. Chaza nje wena uhlala kanjani nomuntu ongamthandi 10 years? Ngisho ukuthi kahle kahle yena bengimthandela iBond. So into engayisho kuyena ukuthi ene ebengisiza. Ubumthandela iBond asiphindele emuva uchaza ukuthini? Ngichaza ukuthi mina bengimthandela ukuthi akwazi ukuthi angisize for ngifeze idingo zami ngaye. Oh my God. So mawuthi iBond usho isikweletu somuzi? Yebo. So bekhokha isikweletu somuzi? Yebo. Yena ebazi ukuthi mina ngiyarenta kanti umuzi uwami. Owakho? Yebo. So manje sizokhokha ubani isikweletu ngoba usuzomtshela manje ukuthi awusamthanda? Ingoba siqedile ukusikhokhela isikweletu and mina nginomuntu engimthandayo. Umuntu wakho uyazi ukuthi khona umuntu ade ekhokhela iBond yakho? Ebengazi. Kodwa manje sengizomtshela ngoba yena ngiyamthanda. Okay, lo omthandayo nithandana isikhathi singanani naye? Sino 7 years. No 7 years. Yebo. So lo munye bewukuthi nje ubambe izikweletu zakho. Yebo. Ngoba lo munye behluleka for ukuthi angenzele. Okay, why you feel ngathi ke nafanele uconfess wayengavesana umali nje uphume kuyena? Ngibona ukuthi mangase ngimali engamtshela ngeqiniso ngizodliwa nembeza. Ngcono ngimtshela ahlale azi ukuthi kahle kahle mina bengenzani kuyena. Hayi ngoba bengimthanda. Bekhokhela malini iBond? Bewu 10,000. So every month ukhipha imali yerent? Yebo, yena wazi ukuthi ngiyarenta. Yena. Kanti mina ngirenti. So kulo 10,000 uyahlala nawe? Ebefika ngokungivashela. Wow. So why kulo 10 years engaproposanga nishade ngoba already usekhokhela nala uhlala khona? Shuthi ke bengakabi nalo mcabango leyo. Noma mhlambe besangifunda ngimazi. Wena ke awubona ukuthi mhlawumbe ungamthanda ke, like ngizama ukunderstand ukuthi bakithi usuzoqhamuka uzomtshela lebhomu ukuthi lalela sengi right. Yo. Ayikho nje into ongayithanda ngaye. Ayingeke. Ayikho. Awungixoxele ukuthi yaqala kanjani irelationship yenu naye lo bhuti? So ngangisuka ngale emakhaya. Ngizofuna imisebenzi ngapha. So mangifika ngahlangana naye egarage ngangiyothenga into yokuphuza. So wazama ukuyibiya kumina wacela inamba yami ke. Vele ke nami ke ngangisa homeless ngaleso sikhathi. Ngingakabi nayo indawo yokuhlala. Okay. Ngamnika inamba yami. Ayisaloku asixhumana amafunge phone ngibuza ukuthi ngikuphi ngimtshela ukuthi hayi ngisazama indawo yokuhlala ke angithi ngithola indawo ukuthi ngithole indawo umuzi bezama ungidayisela bese ngamtshela ukuthi mina hayi ngitholile indawo. Wathi kodwa ngiyarenta kuyena washo ukuthi ene angimindini for ukuthi mina naye sibambisane. Ngangeke ngeliyeke lelo thuba. Okay. Ayingasho ukuthi hayi anginankinga ke washo ukuthi hayi angikhululeke. So ngoba usuthola indawo wawusuthole umsebenzi ngoba phela uthi iBond washintsha nini kwaba iBond? Ngase ngothola umsebenzi washintsha lenkathi le ethi yena angikhululeke uzongenzela zonke izinto. So wena wabona ukuthi hamba register iBond?
kwakuphoqa. Angeke phela ukuthi angikhululeke uzongenzela zonke izinto. Bese mina ngiyaqhubeka futhi ngiyifukuzise. Hey, pho manje wayengamtshela ukuthi ibond. Ngixakwe leyo phathi ngoba uyena oyinikelile. Ngangisawuthi mhlawumbe mangimtshela uzorana hamba kwabanye. Noma ufuna ishare. Yeah. Okay. So wamtshela ukuthi khona indawo wasethini ngalokho. Wase angibuza ukuthi i-right in for mina. Ngakhona nokuhlala kuyona ngasho ukuthi hayi i-right. Ngakhona yonke into i-free. Wasathi angiyithatheke. Osethithatha. Yebo, kanti lo muzi lo umuzi vele mina bengiwufunile vele ukuthi for ngikwazi ukuthi ngiwuthenge. Ukwazi ukuthi uthenge. Yebo. And then approve ibond and then yaqhamuka iphaya. Awu. Impilo yakho nya. Jackpot yami kwaqhubeka. So every month nje for the past 10 years up to 10,000 awukhiphayo. Uyayikhipha i-rent, uyena uthi i-rent yaphinde futhi angithengele ukudla. Angikhiphe. Aphinde esinye isikhathi futhi emangibuza ukuthi ekhaya lami bashoda ngani ngisho aphinde futhi aba-provide abanikezi. Uhlala phi yena ngoba they busy provider wena? Ebehlala endlini yakhe. Uhlala emzini wakhe? Yebo. So akaze asho ukuthi ufuna ukumuva in now or wena umuve in naye? Ebengakaze asho and lonto ibingixakaki ukuthi waye engafuni ukuthi mina nahlala ndawonye. Ebengakaze asho. Okay, kulo 10 years usuhlangana nalo wa 7 years. Uhlangane nini ke nalo wa 7 years? Ngakade colleagues yami emsebenzini. Okay. Saqa sabangani mina naye. Okay. Sabangani. So ngimchazela ngalomunye ukuthi yazi nalo guy engizana naye and angijabulisi ngalendlela lengifuna ngayo kodwa ngendlela ukuthi unginakekela kahle sengibekezela lokho. So ngicahlampa ukuthi lona kwathola ispace sokuthi angene lapha mayebona khona ngishoda khona wazama ukuvala leso sikhala leso sathandana kanjalo. So la 7 years yena wenzani ke kwenzelani ngoba phela lo munye uyakunakekela naye kufani yena ukuthi akaqhamisile for ubukhazikhazi bakhe yena uqhamisa uthando kanti lo ka 10 years yena wathi efika beqhamisa. So wakuwina ngobukhazikhazi. Wangwina ngobukhazikhazi kanti mina ubukhazi bakangifuna ukufeza ezakhe inhloso. So manje mawucabanga simfonela uzoresponda kanjani umuntu onjani? Uphansi yena kodwa msho uzomphatha kabi. Uphansi kodwa u10 years ekhipha imali. Uke wayicalculate le mali le ku10 years. Angimazi. Uke wayicalculate ukuthi imali le mali aseyikhipha kuwena nje. Angimazi. Awucabanga ukuthi mhlawumbe uzoyisola ngalesi sinqumo sakho? Ngizoyisola kodwa ekugcineni kumele nami ngijabulile. So lo ka 7 years uyena uzokujabulisa. And uyangijabulisa. So ufuna umfonela uthini ke namhlanje yena? Ngizoqala ngixolise. Okay. For kuyafana ukuthi ngimyuzile. Ngizoxolisa bese ngiyamtshela iqiniso. Ubulala kanjani naye ungamfuni? Like inemibuzo eminingi ekhanda lami. Yo, abona ke leyo. Ngangisuka ngenzela ukuthi kujabule yena. Ngisuke ngekho mina la. For 10 years. Ubulala naye like umuntu ungamfuni, ubumqabula kanjani umuntu ongamfuni? Kwesinye isikhathi ebethi maye efikile ngibiza mhlawumbe jetha yangikho right noma ngikuma period. Yabo ngize ngifake mhlawumbe ngifake iphedi, ngize ngilifake. Ukuze abone ukuthi hayi ngempela ngikuma period. Yo. Ayiwazwa umuntu 10 years wakho so namhlanje lo 10 years uyawudedela. Ngiyaphoqa. Asimthinte bavule emakhaya ubhuti simazise ngalolu daba ukuthi lo 10 years ubungekho ayawachithwe lamanzi ayikho lenkukhu. Oh, sorry, this is Samfana. Ew. Uvalo njani? Yo. Ufuna usho. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo singakwazi ukukhuluma? Yebo ayikho. Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nepartner yakho ethi inemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umlalela. Yebo. Ngibambela. Hello. Ngibamba nje.
Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Yeah. Alright. Hayi ngikahle ngezwa kubi. Angikho right mina. Indaba lokwenza njani khona inkinga? Ungangifonelanga kanje ukuthi ngizokuthuma ngithi ngizokusiza. Ingakho ngibizela ngoba ngifuna ukuthi bengisize. Khuluma ngilalela. Kunento engifuna ukutshela yona. Yile. Ngiyakhumbula ngale nkathi le ngikutshela ukuthi ngithole indlu for ukuthi ngirentele. Yeah mama, indaba sebakuxosha. Uzwa Mike? Cha, abangixoshi. Indaba. Ukuthi indlu le engangithi ngiyarenta kuyona ngangarenti. Wawenzani? Ngangihlala. Oh so Ku kwakuyindlela ufuna imali. kwakuyindlu yami. Hawu, mama wawangilani iqiniso ngoba angizokuprovide imali ngokuthi mhlawumbe udinga imali for girlfriend allowance. Ngoba mina ngangifuna ibhondi kuwena. Ufuna ibond. Okay, so And enye into khona umuntu engithandana naye sesinesikhathi esithandana. Ngifuna uyizwa ke le. Ngoba izosikhatha ezosixabanisa futhi wayena lo mbhemi mhlawumbe yazephila nje. Phela kwazi ngoba ngikutshela iqiniso. Njengoba kuchazela ukuthi ngiyazephile. Shuthi phela uyamsongela. Ibonde kanjani leyo ungichazela yona? Umuzi kakade nguthengile kwangibe ngukweleta. So kwamele ukuthi ngukhokhele. Manje bengihluleka mina for ukuthi ngikhokhele kwase kangcono ukuthi ngikutshela ukuthi ngiyarenta ukuthi uzokwazi ukuthi ungikhokhelele. Mana mama sesithandana isikhathi esidanga uzongifihle indaba enkulu kangaka. Ngakuphoqa. Yini iphoqayo? Ingoba ngangazi ukuthi ongeke uzovuma ukuthi ungithengele umuzi, ungikhokhelele wena umuzi owami. Utshelo ba lokho. Shuthi into angicabanga. Okay, ngicela ukuthi uyeke ukucabanga ngalo mbhemi uthanda naye ngicela umshiye phansi ngoba njengoba ukuchazela nje. Yeziphila isikhathi eside. Inkinga ke mina bengicabanga ukuthi kube yimina nawe siyiyekayo lento. Angizwanga? Yebo. Nami kunento kumele ngitshele yona yazi. Ngazi ngikuchazela kanjani kodwa lento behlezi ngidla kodwa manje ngiyaphoqa ukuthi njengoba sisixoxela nemvelo nje manje. Ngilalela. Yabo njengoba azungizwe ngithi ngicela ukuhlala nawe. Noma uzohlala nami wena. Ingoba ngithwele mama. Uthwele? Ngithwele. Mothi uthwele uqonda uthwele endlelani? Ngithaza ukuthi nginama boys bese uzoba inyoka. Kunabafana abangisebenzelayo bese kuzothi ke inyoka yenze ngenye indlela yona. Kwesinye isikhathi uma ngizolala nawe songamina sokuyinyoka yami. Angani uyadlala? Angidlali ngiqinisile. Sokuhlona nami uzofaka impilo yakho engcupheni ngoba inyoka yami siyazi wena. Usho ukuthi mina bengibiye ngilale nenyoka yakho? Yeah. Uyayibona ukuthi uyinjani? Nami into engiyibuza wona njengamanje usuyibona kanjani? Cha uyinja ke kodwa ke. Sonke siyafana. Hayi mina ngifani nawe. Mina angikazi mina ngikubhanqene izilwane. Awubala bo 10,000 for 10 years. Uzokukhiphela malini? Ayisho lutho leyo mali wena kunokuthi wena ungiuse for ukuthi ungisebenzise ngilale nesilwane. Xolise ngalo. Hayi akusizi ukuxolisa. Azuthi usuhlona nami nje uzophila isikhathi eside ngoba izokufunda ezikuthola wayena lo mbhemi lokuchazela ukuthi ngezimpilo isikhathi eside hlukana naye kuseyini ngoba wawena wahlona nami sekuphelile.
Shuthi uqonda ukuthi mina kumele ngihlale nawe ngenxa yokuthi vele sengisabela impilo yami. Shuthi asihlukane-ke mama uzokwazi ukuyibonela ukuthi uzophaphamisa usemazulwini. Hayi cha Shembe umgodo angifuni ungasho. Awukwazi. Ngixolisa. Akusizi ukuxolisa. Shuthi kahle mina angisenali ngaphakathi lami selisenyokeni yakho. Ya. Waziwa yinja. Ngiyayisola usiwayi ngangihlangane nawe. Mama kunento mina Ungangibizi. Angiyena futhi umama wakho mina. usangithanda ngani? Ngizokuthanda kanjani ungibhanqa nenyoka? Manje kusho ukuthini uzohlala nami? Shuthi phela sengizozama ukuhlala for ngicabangela inyoka leyo ukuthi ngingahambi. Kodwa nje mina ngeke. Ngizoqhubeka nayo lo ngoma. Ngeke ngikhona. Iyona ekufunayo kumina. Shuthi uzoyitshela ngoba ngathi nawe niyakwazi ukuxoxisana ukuthi ngithe ngeke ngikhona. Yabo yangathola after 30 minutes. Angazi kuzokwenzakalani. Hayi angazi ngesibona lo 30 minutes kuzofica kwenzakaleni ke. Ngoba vele unazi imali futhi usuyongcwaba ke. So thini angikuboni phela after lo 30 minutes lo. Iyacaca. Kuyacaca. Athi ngibiza indlu nje enkulu isondele. Kodwa usala izoza kuwena ngani? Ya njobe siza kumele ngithumele kwena njengamanje angazi nje ubula kuma TV ukuthi wenze njani. Ngokuyiveza khona abantu bezobona ubuwena. Ngiveze. Khona abantu bezokubona ukuthi uhlobo luni lomuntu, uyinja kanjani. Ayazi uchaza uthini mama. Ngichaza ukuthi uyinja, zithumele inyoka zakho khona abantu bezobona. Umhlaba wonke khona uzokubona ukuthi uhlobo luni lomuntu. Hayi mama kukuwena ukuthi namhlanje solala sibonene noma cha. Kodwa ke kukhuluma iqiniso. Uyakufuna mamlambo. Suzomchazela ukuthi ngithe angikho. Angazi. Sekulele kwena. Kukhona ongasazokusho. Ukukutshela nje ukuthi nje mina nawe sesohlanganiswa ukuthi sengisabela impilo yami kodwa nje angisekho kuwena. Ngibonga mama. Yazo. Wow. Lashintsha udaba. Bengayilindele le. Yazi bengayilindele ke le. Siyafana. Yazi lashintsha udaba. Ithini iplan yakho ke manje? Ngikuzwa usuthi hayi usuzahlala naye. Ngoba usabela impilo yakho. And ngiyayisabela. Manje kuthini mawuthi ke nakayibiza ayilethe la? Ngoba vele ngifuna ukuthi Ayilethe kuphi? Ithini iplan yakho? Ngikazi, ngimelo ingqondo. Bengayilindele le. Nami bengayilindele and ihathusa. Engayilindele. Bengayazi futhi ngicabanga ukuthi ngawumuntu othwele. Because behleze umuntu othwele namabhizinisi unemeeting. Abo. So umuntu osezosala manje lo ka 7 years, sifike la sizogaba yena lo ka 10 years. Manje sekuzosala lo ka 7 years. Angazi noma uzosala kodwa ngizozama ukuxoxa naye ngimchazele. Mhlawumbe mawukuthi uyangithanda uzo-understand. But ngithi umzwile ethi inyoka yakhe isithanda wena. And futhi uthe ngithathe nama ulentuza yo. Hey sis I think le ingaphezulu kwamandla inkulu kakhulu and kuzomela uphuthume uzama ukuthola usizo ngoba uthi kena nengaphakathi lakho akusekho. Uyamuzwa lo muntu ukhalmi kanjani uyayithemba lento yakhe ayisebenzisayo and uyayazi. And akatatazeli. Akatatazeli lento engithusayo. Ukuthi akatatazeli uyayazi uyayithemba lento ayisebenzisayo. Mina nje ngingathi ke uyabadinga odokotela besintu ucheck ukuthi ke nakusahamba kahle yini before umdedele lo muntu umhambe umshiye. Yeah. Ovusana wawes. Yo, abengcane babukeli bayakubona emakhaya ukuthi usunjani. Bathi uzizwa kanjani ngoba usumtshelile?
kwelinye iside ngikhululekile, kwelinye iside nginovalo ngami-ke manje. Yazi bungalindele ukuthi uzofika uthole enye ibhomu. Nhlobo. But konke kusebenzana kube kuhle ngoba uzokwazi nini ukuthi wena udliwe inyoka. And futhi kungisizile ukuthi ngize la ngoba bengeke ngize ngimazi ukuthi umuntu onjani. Exactly. Sengiyamazi-ke manje ukuthi umuntu onjani. Sibalulekile ukuthi ufocus ekuphileni kwakho. Yebo. Yo, nayizwela-ke babukele emakhaya lena bese ngayilindele ngoba phela sithi usisi uyena uzotshela imfihlo kanobhuti unemfihlo yakhe. Kodwa phela 10 years and move in together uyakunakekela. Mina ngangini ukuthi mhlawumbe unonkosikazi mhlawumbe uyangifihlela. Na ukuthi-ke mina bengingenazo vede inhloso ngaye. Ingakho izinto eziningi bengazi. So manje kwathonlana izihlakaniphi zo2. Ongqesta. Ongqesta bashayana. Yabona yena ngathi ungqesta omkhulu ngoba. Hayi, nayizwela babukele emakhaya ithi ngabankulu ngabisazekeka. Hayi. Please don't forget to share, like and subscribe ngolungisa Black Life TV. Skip izimfihlo.